Niwuhlabe niwulawule ngidukelwe incindezi singijontshele maniyibona iphethe impilo enentokozo leyo mpilo ingeyami ngitshotshelwe yona endleleni yokukhula kwami ngikathi ngisuke ebuncaneni bami ngilibangise ebudaleni bami kumanje angazi ngiphila impilo kabani ngoba le sengiyiphilayo akusiyona eyami. Eyami yayingenjena impela sengiphile yokwebolekwa ehlezi zamazamiswa yizimo zokuphila nokuba isamile yudondolo lwethemba enokubambelela kulo libukeka lilihle ngaphandle layo mayizifihla ngokubanikeza uthando abakhala phambi kwayo ithi ibaduduza ibikhumbula ukuthi nayo iyasidinga izandla ezizothunga ingaphakathi layo ngoba ligcwele amanxeba emicibisholo yokwehluleka kwemizamo ebizama ukuveza amaphupho ayo. Empeleni kweyami impilo zaziyivela kancane izinyembezi kuleli ubuhlungu sebathola ikhaya kunokungihlanganyela nomzwangedwa mafuna ukubona umunye ebusweni bami. Iyacika lempilo ngoba ikhonza ukujabulisa izitha ngokungiholela emaphutheni. Kwala ngithi ngenami vele inginyonyobele ngokuphoxeka. Angisakwazi ukuphumela phandle ngidlale njengabanye abatwana ilokhu ingikhumbuza ngobudoda ingihlebela ngonembeza ithi kunezimo ezinzima ezizayo kuyomele ngilungiselele ikusasa kusemanje mangifuna ukumelana nazo. Niwuhlabe niwulawule ngidukelwe incindezi singijontshele maniyibona iphethe impilo enentokozo leyo mpilo ingeyami ngitshotshelwe yona endleleni yokukhula kwami ngikathi ngisuke ebuncaneni bami ngilibangise ebudaleni bami kumanje angazi ngiphila impilo kabani ngoba le sengiyiphilayo akusiyona eyami. Eyami yayingenjena yayikuthanda ukuphila nabantu leni siyangeza ngakhetha ukuthi ngiphila nobani kanjani senzani ayisamthembi nhlobo umuntu mayisho ithi ivikela inhliziyo nemthungo eqaqambayo malibona uthando lusondela ngoba phambilini yake yalethemba kuthe selihamba lwashiya luyinikizile kwala noma isihluphekile iyala ukucela usizo ngoba yake yakhala kubo phambilini ababeziqhathanisa nayo bayisiza benezinhloso zokuphakamisa amagama abo ngosizi lwayo baphetha ngakho kuyenza inhlekisa kanti-ke abanye abake bayinikeza usizo babehlala ngokuyincikisela befuna ithandaze bona behlezi beyikhumbuza ukuthi njena nje yibo empeleni lempilo esengiyiphilayo kuningi esidlule khona isike yakujezela nokulunga umhlaba uyicokofulu uyenza umata wokusulela udaka akekho ofuna ukuyilalela njalo uma izama ukuzilwela gcina kuyiyona umenzi wokubi lempilo yazi likhulu kunami futhi indlela eyiyona ibukeka indala kuneminyaka yami.